Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkhalele owesifazane oneminyaka engu-18 ubudala ngezintolo zokusasazela amaphoyisa Nge-Zinja eBloemfontein neFree State emva kokuba ezophenya la obekusolakala ukuthi kunesidakamizwa khona. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela owesifazane olinganiselwe eminyakeni engu-18 waseFree State ongadalulanga igama nesibongo ukuvikela isithunzi sakho. Akuthiwa lokhu kwenzeke ngesikhathi amaphoyisa ethungatha izidakamizwa agcine eqhubekile nophenya thola izidakamizwa zohlobo lweMendrex kanye neCrystal kowesilisa ongokudabuka kwelinye lamazwe. Lo wesifazane unikela amaphoyisa Nge-Zinja ngenhloso yokwaxosha kule ndawo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. uDolly Lushaba uthe bayinkinga labo eSouth Africa bazimosha izingane zethu ngalezi dakamizwa zabo. MP Kama uthe i-ANC ayikhiphe abantu bangaphandle kulelizwe njengoba bayasimoshela. Uthobekile Thothobs uthe ungokudabuka kwelinye izwe obvious kwaseNigeria ke lokhu njengoba balimosile izwe lethu. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment angeke ngiwaqede wonke. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.